Igama nguPhilani Hlakanipho Ntshangase. Ngokuhlala ngisempangeni ngokusondelela amatoho kodwa ngidabuka eMtuba eKunjaneni. Ngizalele khona, ngakhulisa abazali nje ababili. Bangifundisa-ke isikole, ngaya esikoleni ngaze ngaqeda isikole. Ngase ngiyikhulisa nami nokuqhubeka ukufunda ngenza i-administration. Ngaqhubeka-ke ngenza okuningi. Njengamanje sengize ngafika la ngisebenzela khona inkampani uTrustnet. Ngineminyaka emihlanu ngisebenza ngaphansi kaTrustnet. Ngiqashwe uTrustnet as a driver. Noma ngingaqalanga kuyena uTrustnet as inkampani esinkulu manje sengisebenzela kodwa ngaqala kwezinye inkampani ezincane ezingaphakathi. So basi-recognize, basidedela sa-applya, sawuthola umsebenzi. Ngineminyaka emihlanu ngisebenza njengo-driver. Kuba khona ubunzima bempilo uma ungenazo izinto. Ngithi nje uma usebenza ungenayo i-payslip eqondile noma umsebenzi oqondile, ezinye izinto ziyama. Zingenzeki ngale ndlela ofisa ngayo nawe ukuthi zenzeke nakhona. Ne-confidence yakho yokuzethemba uma wenza izinto iba slow kancane, but bekunzima, angifuni uqamba amanga. Umkhulu kakhulu umehluko. Uyabona uma ubaba ekhaya uzothenga ukudla, uyakwazi ukuthenga ukudla ushaya ikhwela ube nesimile. Ney'ngane zakho nje ziyakwazi ukukubikela into ephathelene nemali, nenhliziyo iyakhululeka. Kanti before kwakuba nzima uma bekutshela izinto ey'funa imali, inhliziyo ayisheshe ibe ncane ngenxa yokuthi imali nawe uyayibona ukuthi ayicishe ingalingani nalezi idingo lezi abayifunayo. Ngalapho mfethu ngifisa uba-encourage kakhulu abafethu ukuthi bengalilahli ithemba futhi bengayibukeli phansi. Konke kunesikhathi sakho. Ngisho kanjalo mina empilweni, konke kunesikhathi sakho. Uma sesifikile isikhathi sakho sokuthi uphakame nokuthi kwenzeke nawe, kuyenzeka. But ukubalekelela nje kakhulu ukuhlala bekhona ku-portal or ka-Trustnet, bekwazi ukucheck khona ama-post nama-vacancies ayaphuma khona njalo ngoLwey'bili nangoLwezine. Kuyavela ukuthi kufanele kube khona abantu abanga-applya, be-applya ngo-portal. Ngicabanga ukuthi iwebsite yala ekhaya ihlezi i-ready ukuthi wonke umuntu ofuna uku-applya enga-applya. Umuntu akathatha ithuba ebunga kakhulu ku-Trustnet ngezinto umuntu ase-achievile empilweni ebekungelula ukuthi sifike kuzona. Njengamanje umuntu umobile, njengamanje umuntu unayo ne-shelter lapho afihla khona ikhanda kanye nabantwana. Ngibonga nje nethuba lokungethemba inkampani ukuthi ingithembe ngemishini emkhulu, eminye iyadura, nokungithemba nangekhago yabo eminye iyadura, ukuthi umuntu ekwazi ukubhekana nalesi simo sokuqeda indlala ekhaya.